Kwamukela lethu umlando khuluma sithi khona ezigabhoqo westudio. Namhlanje ngiphethe inkunzi, ngiphethe inkaka, ngiphethe igagu mfowethu, ngiphethe mfowamngani manxe mfowahliziyo ziyogoba mfowethu. Bathi ungizwe umlando mfowamchunu. Uyayazi ke lensizwa mfowethu masikhulunywa ngomuntu mfowethu ojulile emlandweni, makukhulunywa ngensizwa mfowethu ephethe isintu, makukhulunywa ngensizwa ephethe amabhenqa. The president of Brinca Nation. Iqhawe, asikubingile iqhawe lakhe. Wena ngubani ungibengalela nje ngubani Ngosikhona wasithole ngibiza ngomfowamqunu nje ungamanyala mfana wami yafusha enqinisa mina ungamanyala alangempela futhi nihamba lana egoli niyozingele emsebenzi nihlula amathuba emsebenzi manje nihlula amathuba emsebenzi bese sizoqhamuka bese nizoqhamuka senisungula ama YouTube channel nifuna ukukhuluma nathi nichaphaza amabhenci ukuchaphaza lokho umsuno wenja nje mina kumina ngoba wena uzongibiza ngomqunu mina ngomqunu ngiyakubuza nje ngomqunu ngiyakubuza nje umqunu mina uyabona ndule ipandishi lona lika nje mina ngayifaka ekhanda manje mina hayi mina ngifuna lutho ngento ethinta mina noZulu lamabhenci yangithi ngithini manje mina ngamashansa unomfoka bani wena ungoka bani wena wasithole mina cha usho uthini ngomfowamqondo mina ubusho ukuthini ngizwile ubusho ukuthini ngomfowamqondo kade ngiphazamile uthini lethana le mic uthi usho ukuthini ngomfowamqondo wena hayi kuphazamile kushelela ulimi kushelela ulimi uthatha apho wena instead of chu hayi kujampekile ngaqalela ngaphesheya ujampekile angiyemzane efana nenhlalo nimxhaphaza lena lapha edakwensango naye ayisole ngakusasa angiyemzane efamini angidakelwa nomsuno nje ngidakelwa nje mengameli wethu siyazi ukuthi ubuye emazweni angaphesheya njenga namhlanje nje siyakubona ukuthi uvathe iduku lapha elihle kakhulu uhambo lakho lube njani injani awuphinde futhi ngithi ngenzeni ngivathe uthini uyasazulu kahle wena lesikhathi lamazulu azalwa amakwelekwele egoli kwanyuka unina la ohlathi inhloko wabuya nalenja manje wena ukhuluma isiqunu wena manje uthi ngumqunu mina manje uthi ngivathe icuku njengoba uvathe icuku yini leyo nto ungapha namfana khuluma iqiniso ngawe tell the truth about yourself who are you sokudlula isigisi bacibana sokudlula isigisi oh akubaleka kuhambe yokozana efeka bengisesudabeni lokuthi ubuya emazweni angaphesheya sifisa ukwazi ukuthi siyiningizimu Afrika uhambo lakho lube njani uyiningizimu Afrika wena nawe uyayibala lapha uyayibala lapha umqunu uyayibala lapha mongabe shinike iningizimu Afrika nizokwenza njani yazi ngimenyanya kabo la mfana wena ngiseza nawe ngohlelo nje lento eshilo nje mina yenza ngokanya same time kusethi ngushaye nje ngisaqalaza ukuthi ubani ozongibona qhubeka abathandi bakaMaskandi namabhenci eningizimu Afrika nabantu baseningizimu Afrika wonke bafisa ukwazi ukuthi ichunu lihambe kanjani phesheya njengoba dile nohambo lu ubani abashoyo efa message awuveza ifoni yakho apha message ade bafisa ukwazi ngihambe kanjani abanazi ihlobo zabo ezakazama phesheya ubani ongehekile yini wena ngusolo ngathi uyingxenye yabantu abangehekile hayi lutho angikaze ngihambe ngicela imali ngawo mangoni hayi maya ukhuluma into ecaceleke mfowethu ngoba mina nginabantu abadala mina maka confirm ukuthi uwe mina ngizokushaya mina ngizamfuna lo muntu lo ngizamthola futhi ngiyamsola kona yini enuke eduze la emakhelwane khona lapho wakho saleza ububi ngifuna mengameli sedandi eBackcliff ngifuna sibuke isasasa mawubuka njengamanje kulesikhathi sanamhlanje masibheke emuva uqhathanisa uMaskandi nesikhathi esikiso njengamanje ngathi kungakanani ukukhula kaMaskandi nokuthakaselwa nje kwawo ezweni lonke laseNingizimu Afrika utheni yini igama le TV yenu ezikabhoqo ni bhoqo ngithi mina ma nezoqhakambisa into ethinta amabhenca ngiyohlezi ngekhona mina
thina amabhinqa onaka amabhinqa amaningi awasebenzeli indaba yenzuzo asebenzeli indaba yokuthi akhulise aphinde aqhakambise lento uyena efanakalayo uyangiza ngithini njalo 18 ubuthini thina mosinika ubuthina thina siyanela asidinga okunye ngoba siyazi kusho ukuthini ngakho ke namanje ke ngimile ke mina ukuthi lento eyenzakala namhlanje inkulu kakhulu kumina futhi ngiyabonga nawe mfana wami ukuthi usukele koGoli usondele uze ngapha ngoba ngiyangubona la online uyisanganela nje nabantu osukusangana nabo bafaka udakeni wenzayo lento enzowenzayo kodwa ngithi mina kuwe qhubeka ukuqhakambisa into yamabhinqa inhle namanje ke umfana lento ayenzile efake ibudget enkulu kangaka ekwenzeni into yamabhinqa ukuthi iphile lokho kuyinto enkulu kumina ngoba igama elithi bhinqa belivele likhona kodwa umuntu olikhandela phila imina ngakho ke nami bekufanele ngudele konke phesheya ngibungibuza ngephesheya ngudele konke phesheya ngibuye ngizoqhakambisa into eyimina kufana ukuthi umshado lo wengane yami noma umemulo wengane yami angikwazi ukuvela ku Skype akuwona ngidlala emavidweni kuthiwe nayi message from the president. Yes, if I can manage to come physically, it needs to happen. Sengilapha ke manje. Ngiyabonga kakhulu ngane yakwethu nani umsebenzi niwenzayo noma ngabe omunye siyawuthanda noma omunye akasukuthandi. Kodwa niqhubeke niwenze. Manje ngaqamba manje manga. Ngicela ukuthi kwenze ngabhoqo ningaqamba manga. Njalo. Ngiyangithini mfana wami. Into engayifuni mu-act. Ningahamba ne-actor nithi nina ukhona umuntu okuphuca imali uyayithola usisitholakale ngapha nango ukuthi ningayenzi into njengalezo ngithi ngithini ningazenzi izinto ezingupopayi ngoba amabhinqa abantu beqiniso ngakho ke nani ningama channel athi namabhinqa. Yes, you may cover other news, but as you know that the most news belong to the Bhinqa Nation. Kubalekile kakhulu ukuthi lokho nikuhloniphe futhi niqhakambise. Ngiyabonga kakhulu mfana wami, ngiyakuthanda qhubeka nomsebenzi omuhle noma unginyanyisa nje. Ngifuna khona lento engifuna siyibheke uma ubuka uMaskandi ngendlela odlondlobala ngayo ukhula ngamandla kakhulu. Uma ubuka abafana abancane bakhomba ukuba nengoma enhle kakhulu ngabe kusho ukuthini ngekusasa lika Maskandi? Oh awumi. Khawuphaza ngizosiduma. Isasasa lamabhinqa ngilibuka liqhaza ngendlela esimanga. Futhi kuhle ukuthi kuyekuthiwa inkonzo semathuleni ngesiZulu. Kuyekuthiwa imlibe esafinyayo yezwe umhlaba ayiqomile. Ukuyiqomela kwayo yabona nje babeziqongo nje belinga uba unsolozi. Belinga uba mathanga amakhulu ibhloko. Angithi ngithini? Belinga ukuba amabhece aqhibile insimini yomfazi ehlula abafuni. Ehlula abafuni aze abhotshozwa abafana befundela kuwo umsizwa. Befundela umsizwa. Leyo nto leyo ikhomba ukuthi kunonile emabhinqeni. Kodwa mina ngingakusho umlayezo engawuqondisa nje ukuthi ithalente eningi kakhulu likhulu futhi baningi abantu abanethalente kodwa abantu abangasweli amathuba emisebenzi ungaba nawo amathalente abawu10 abawu20 uthola ukuthi kodwa kukhona kodwa uNkulunkulu akukhombe kuwena okufanele kuyibe ikolo ovelela ngakho kuye phambili ungalengisa abanye abantu ngoba yiyo into esidalela ienga bagcina sebethi ukuthela abantu la endimeni sebeyelwa ngoba usho ukuthi ngiculile nje yini mina ngingasupport kanti akabizelwa kuleyo nto. Siyamsola ke uhulumeni ngavula amathuba emisebenzi ngoba amaciko amaningi athola amathuba emisebenzi ayeke izikole ajaha ukushaya iginci. I-online ke isimoshile kakhulu impilo ngaleyo nto. Ngifuna sibuke lento yemfaniswano noma yamanation ithanda ukushabalala kakhulu bese kukhulisa support ekhomba ukuthi iya kunombani loyo suke sebenze ngokuyikhandla kusho ukuthini lo? Ngisho mina kulokho mfethu vele eqalwe yimi leyo nto. Sengiyiqedileke angithi ngayiqeda impi yabo. Njalo. Impi kaSathane noNkulunkulu ngayiqeda manje.
Sathane futhi khona la. Impi kaSathane noNkulunkulu ngayiqeda mina. Uyiqeda kwami ke uyiqeda kwami kwaba sekuhlonza ukuthi mina aqambeke akuphile ngeqiniso ngoba ngangifudumeze isimo esasikhona ngaleso sikhathi sikamgqomeni noMtshengiseni mase ngiqhakambisa ke mina indaba yemfaniswano qhamuka oDSD nabo balulekwa yimina ukuthi ababe yileyanto yabona ezimaqola ngene maqola yaseDublana ngaphinde ngaluleka ezayiholwa linsizwa seMatuba lapha lamadoda ubani leyansizwa emakhaya ubani leyansizwa laseMtuba le ihole ya TST konje ikhona namanje le ihole kathi ya TST wasolundo ngimkhumula hayi akuyena wasolundo waseMtuba Mthembu engimkhumulayo wasolundo haya lo babalele igigiwe nayo ngithi mina ke into ebalekile ile nto ukuthi lo msebenzi wawuvele ukhando uwe ngenhloso ukuthi kube nomqhudelwano oqhubekayo njengoba kwakade kukhona uMgqumeni noMtshengiseni bedlala lo yamdlala abakudlala ngizwa Nje uthi ovele lo msebenzi ufudunyezwe wena ukuthi labafana laba bedlale ngengoma mana asiqale phansi ngisichaza kahle sodlulile moya into engisho ukuthi mina lento yaqalwa yimi ngifudumeza egameni lokuthi kwakusekhona uMgqumeni noMtshengiseni mase ngiyikhanda ukuthi ayiqhubeke iphile uyakhumbula ukuthi kwavumbuka lapha emdala engako wavumbuka wabamsha kwavumbuka uThokozani Langa noBlack somnandi esabeka somnandi esabeka kwavumbuka uKhuzani noPhi nokuyimani bese kuzoqhamuka omunye baningi nje baba noMthandeni waphosanya kushishilezi yes ezasewolisi kodwa lokho ngangikhanda mina ukuthi kuphila ngaleso sikhathi sakho njalo kwagcina kuphuma esandleni ngene emoneni nasemgolweni umgolo akuleyo inhlaba umgolo umona odlulele ngase yes ngase nginqamula ukuthi hayi akusafanele ngoba kogcina kukhipha idumbu ngakukhipha njoba kwenzeke eCharlesfontein kuhambusana bemkhuluma hayi wechalanga hayi singayi lapha yelo lokho akuhlangene sahlangana sikhulume ngalokho engikhuluma ngakho mina njengoba ngiyanobhenci ngithi mina kuwe emveni kwalokho ngikubone kubalekile ukuthi ngishabalalise yonke leyo nto qala impilo entsha njengamanje akekho ongazi ukuthi inkosi yoMaskandi uMthandeni SK ubulala noma ungabulala uthumana ubhuti noma ungathumali phuthu udla kwaSteve noma ungadla kwaSteve kodwa into ebalekile yona ukuthi la esengiyikhombile yona futhi yena ungathi uyakhonya njengamanje hayi to ngathi uyakhonya njengamanje futhi abafana abazomelama bakhona bathatha sengibabonile ungasinika noma highlight mhlawumbe ukuthi bapho basikazayo obonayo ukuthi kungenzeka mana ngiyahlanya yini wona iqhoma ngathi amakhona esulukesi nobubi ubona ukuthi bona ubuza uhlanya nje angiyenzane nefa mina emsunwe nje